Umandumane adume izizweni isihlahla somdlebe nondlela mzimba bejembeje mfazone empahla hliswa zamadoda ayibomvu. Enabasetete nabasenyimba nemkhonto kwazigazi ndaba ikhala manzi. Dictionary ndaba zadida umndeni. Alumnya nje ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha siqokula. Dalo hlale emoshali chiya mntolo magangathi uthi ngavuleka indlela. Ninabohlanga. Ayi sanibona nonke. Kuseyimi njalo uDokotela uKhehlelezi. Inamba yami ithi 063 051 7641 noma uthi 072 1234 976 phezulu egoli konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda uthi 066 00 266 33 uzoyibamba nje la nala ibhaliwe phansi uzoyibona nje la phansi ibhaliwe kanti ke to disclaim I don't tell anyone to deposit money in my name no matter umuntu ochatha naye unama pictures kaKhehlelezi. Number 2, I don't chat to anyone on Facebook, not by any chance, not by anything. I don't chat on Facebook. Maybe today you've got someone who's busy chatting with you on Facebook. That is not me. By any chance, I don't chat on Facebook. And I don't chat on WhatsApp. The only time when I chat on WhatsApp, I'll give you direct numbers to say, call this person or use a direct call. Because I don't tell anyone, if there is money involved, make sure loyo muntu uyamtshela ukuthi ngicela ukuthi ungifonele noma ngicela ukukufonela nge-video call to confirm ukuthi uKhehlelezi. Otherwise, it is rare for me to say, faka imali engaka. Because angikwazi ungazi. Let's get straight to the topic. Ngiyahlola, ngiyalapha, ngiyasonta. Ngiyi-Archbishop. Ibandla lami likulindile. Wena mama, ukuze ubone le video, nakho okokuqala engizokutshela kuwena bhuti, sisi. This is the message as you will be listening to this video. But let's get these facts right. Kunento esasele ethinta abantu basekhaya kubo kamama wakho elokisusa izitha zisuka lezi zitha ngoba kunento yasekhaya koma wakho okumele uyilungise. Yindaba ungathanda ukuhlala nabantu. Yindaba mawungena kwi relationship ithi mayiqala ngathi ba settled to ba right kusuka isiphithiphithi somsindo. Why at all the times makusuka ukukhuluma even kwi relationship yakho blame is always on you? Do you think you are wrong at all the time? You are not. Why njalo scam wabantu imali mawuye enyangeni bakudla imali but awusizakali? Yini inkinga? Because abangani bakho bayancoma bayazibabaza inyanga but when you go there things are not working out. It's because you are stubborn and rude. You cannot just come across this video without any reason. There is a reason for you. When, hey, unabantu abadala mos. Mangiqala ngithi ngiyayikhuluma lento. Ikhona into ephakama la kuwe. Okumele ukuthi ngabe sowayilungisa noma ugogo wakho ekhaya kini. Ngabe sowayilungisa. Ngicela uthathe le video ubusiyoyibuka nomndeni ukuze lento ilunge. Namhlanje ngisho lento ngoba kukhona into engitshelayo ukuthi ake kudlule kulento. Mos wena lethunzi eliloke lihamba likuhlupha. Hayi ngoba kuyithunzi lamabomu. Yebo khona ukhono wakhipha isisu. Yebo khona sikhona isisu esake sahamba saphuma. Esingagezeki kahle la kuwe. Kodwa it's a topic for another day ngelinye ilanga. Kunodaba man. Okumele ngikulusho kuwe bese ngibuza omunye umuntu ukuthi kwagcina kwenzakaleni phakathi kwakho naye. Yey madoda masongena kuleyo ngoba kukhona umnywa westi isikhathi somunye la. Omunye mayisuke move on wasesuka omunye ehambela omunye inyanga. Ingani wena lo umuntu ohleli naye obuka naye njengamanje ivideo noma ungaziyombonisa nenzani ilimi
ugcineni nokuthatha ifoni yakhe. Ungayithatha, angishongo ukuthi uyithathe. Lelo phupho oluphuphile kunento ade liyichaza. Kukhona into enhle ezayo endleleni eyakho. Inkinga ukamthola umuntu oright okugeza kahle. Lalela ke namhlanje ngizokhuluma ngani. Namhlanje ngizokhuluma ngempilo yakho nezinto akwayilanda kubantu. Wajike wathi wena izinto azisebenzi. Izinto ziyasebenza. Inkinga ukuthi lalela amaphupho. Umuthi nomuntu owuphaphayo, owuphathayo uhambisana nephupho lakho. Wena usumtholile umuntu. Mawungakamtholi futhi umuntu lo ombukayo oyimina. Hlala eduze, suka kulabantu, ulalele kahle. Amlaleli umngani mayithi uzibani ukhuluma kabi. Ekhuluma kabi ngozibani. Ungamlaleli lo muntu. Ungamlaleli umuntu ogxeka inyanga. Ngoba ngayigxeka ngoba efuna ukuthi yena ayekhona ebese uyosizakala. Phela inyanga zihanje emini nasebusuku. Efubatla diloli uberehela. Dilo bereka. You must be secretive. Close your mouth. Awukho umuntu wakwasebenza mawuzobuya wena ku social media uzokhuluma. Uthi ningibona nginje ngihamba uzibani. Awukhulumi, uvala umlomo. Or mawurefer umuntu, uyamfona awuyozama lo. Khona into ongasekwenzeke. Ngikunika ama spice, ngiyakuthiphisa because into engiyikhulume kuwe. Hey madoda, igade. I saw wish ukuthi ngomhla ka 18 April. I saw wish 18 April. Ufike eThekwini. Enkonzweni ka 3 days engizobe nginayo. Ezoqala ngoLwesihlanu iziyophuma ngesonto ekseni. Ngizobe ngibasa futhi nasemanzini. Ngiyacela be part of it. 18 April. I-Good Friday impela. Siyobe sithi gezani izinyawo kwasho uJesu kubafundi bakhe. Kodwa iqiniso lithi umuntu nomuntu uyophiliswa isinqumo sakhe. Indoda nendoda iyophiliswa isibindi sayo. Mawuyindoda enteke olengisa amakhala hayi soka okay hlele lezi scam. Hlala kanjalo ekhaya. Indoda nendoda izamya phambili. Iye phambili. Ngidabukela umuntu othi mayihleli ahleke enye indoda ukuthi ujolelwa umfazi. Uhleke omunye umfazi ukuthi ujolelwa indoda. We mame, ungayihleki into enjalo mawusathanda, usathandwa. Mawusathanda noma usathandwa. Ungamhleki umuntu ojolelwayo. Ungamhleki umuntu ojolelayo. Ntombazana mayibhizi jola. Mayihleki leyo ndoda. Uthi jolo ube wena yona uhlala nomfazi. Ngoba iqiniso awulazi. Igama lithi umfazi. Ufane iqiniso elazi ebeyazi kahle wena uzithande kangaka lezo ingane kanti akuzona ezakho. Maningi amaqiniso ngiyokutshela wona the day ufika kimi. Hey, mama wami maningi amaqiniso ngiyokutshela wona the day ufika kimi. Mina ngincenge mase ufikile. I tell you the naked truth. No matter how it comes. But ngikutshela iqiniso njengoba linjalo ngoba ngisuke nginawe esigodleni siwu2. Ungizonde kodwa ungizondela amaqiniso. Wena into wakho wayilanda. Iyasebenza kodwa kunephutha elincane wake walenza. Wena othi ngake ngaya enyangeni. Bayebabaza lenyanga abangani bami but mina ayisebenzanga. Lalela. Ayikho imali elandwa igundane, amagundane enza imali. Ayikho into okuthiwa imali esheshayo. Ngicela ukukhuluma nothisha, ngicela ukukhuluma nomuntu oyiphoyisa, ngicela ukukhuluma nomuntu oyoresign namhlanje. Othi imali yami kuthiwa ngiyikhiphe yonke bese ngiyayibuyisa komkhulu, bese izobuyisa iningi. There is no such thing. Akekho umuntu okwazi ukwenza i1 billion. Never. Inyanga nenyanga inomuthi ukuthi iphakamisa izinto. Ngitheki kuwe ukuzubona ukuthi abantu bayokubuka bakuthande. Ukuzubona ukuthi lento esikhuluma ngokuthi inhlanga zemali zikhona. Masithi inhlanga zemali sikhuluma ngokuthi mawuphuma uhambe abantu mabebuka wena ukhuluma islanguage yemali babona ukuthi lo muntu imali imfanele. Hayi khona. Mina sikhuluma ngento osizothi masikufaka yona uhambe uyoyihlola inyanga makuthi iyawuza umoya iyosho ithi khona into oyifakile wena emzimbeni wakho. Khona into oyifaka ayivele yenziwe mawuza kimiza namaqanda. Imali yakho uyiphathe ngesandla. Iyadura leyo nto kakhulu, iyadura kakhulu.
yadura kakhulu ngoba abanye benu izinto ninazo endlini zihleli. Inkinga ukuthi inyanga oyihamba yashona awusazi ukuthi yenze njani. Sekudingeka abantu abafana noKhehlelezi abavula indlela umhlahlu. Ngivule ngithi sivulela iminyango manje nikhombisa ukuthi masikhuluma ngomoya sikhuluma ngani. Ungalambi ingqondo ikhona. Impande zikhona. Yonke into ikhona. Never. Uzuphathe istress ucabanga uyibulala uthi indoda yangijolela. Ngikhona. Ngikwazi ukuyilungisa. Ngikwazi indoda ukuyibopha, ngiyibopha ithuliti tu. Hayi man, indoda iyaboshwa. Indoda iyaboshwa mama, iyaboshwa indoda. Uyibopha ithuliti tu, ilalele wena. Indoda mama mawuyibona ukuthi manje seyinabafazi abawu4, angisazi ukuthi kufanele ngenze njani. Hayi man, sondela. Sikhuluma ilanguage sihlale siphansi sixoxe. Uthi indoda yami le sayiqala sonke leli business, kodwa imali sithathwa yilo mfazi engamazi. Sondela. Sihlale phansi sikhuluma ilanguage. Ngikubuze, unesibindi ngicela ukubona iring. Into eyongitshela mina iring. Le ring bese ngiyayikhipha ngithi ake ngiyihlole ukuthi akuyona iring yomjolo yini. Iring yange bangithi iring yangempela, ngiyokunika lento. Angiyokunika ngithi mina ngistrupha badla ngiyafunga nazi. Funga amatolo ehlangene. Ake sibone ukuthi le ndoda ngeke ngigcobe yini. Same applies. Ngiyacela sisi. Angahluphi ubhuti ukhaliswe inyembe. Ukhali inyembezi sisi ube yipunching bag ikushaya le ndoda ithi mayisuka lapho ihambe nentombi phambi kwakho. Soka ngeke siyothi masiqeda kuyihlola ngimbone ukuthi ngempela uyamthanda yini. Mawumthanda. Hey kunosweet engiyokunika wona sisi. Hey kunosweet engiyokunika wona sisi. Fashion style esisha. Ngikunuka isweet, nithi ushutheke ngaphansi. Mawusuzolala naye sisi. Lalela. Shutheke ngaphansi. Sweet. Ngeke ngikufaka uhlanga ngeke ngikufaka. Ngiyokunika usweet. Phela uthola nanoma ubani, ngabe uthola nanoma ubani, ngabe bashada left and right. Hayibo, sifuna imembeso. Sifuna ukubona amadoda ziwushaya. Ngeke ngihleke kancane mangibona kushaya indishi. Ngihleke kancane mangibona insizwa ziyolobola ngithi awusuka amadoda iclient lami lelana. Awu, yenzakile lento. Ngihleke kancane mangibona osisi sebeposta ku Instagram. Ngihleke kancane mangibona ama-slay queen esethengela imoto ezinokusho ehamba ngama-Porsche. Ngibone bethengela ama-weave sebedlala osisi kanjena. Ngithi suka ngibone sebengena ko LV, bengena ko Gucci, bengena ko Hydraulics. Nakho ke esikufuna. Kumele madoda mawuyinyanga ama-results eyinyanga sibone ngo-social media masingena ko TikTok sibone izintokazi zithi hayi ngiyarentelwa mina, ngiyarentela ngithengela umuzi nakho. Ngithi nakho ke kunesweet secret bosisi. Lena ngifuna niyithathe niyiseladies house. Uma indoda isihlupha ngempela ithi ayisafuni nokukuthinta, ayisafuni nokulala nawe. Buya siyogeza kanye kube kanye ithi mayifika uthi enebo sisifundana ukuthi emakamereni nithenga ama night dress la ukuthiwa ku silk ile encane emfishane ethi eveza ithende zezinqa. Ithi indoda mayithi gabhithi yakubuka ibona ukuthi suka madoda ayikhona izoquphuka enye into izishaya uvalo. Ungazwa ndoda uthi mawubuka umfazi wakho ushaya uvalo lokujabula uzwe lolu valo imali ukushaya uzokuvibrate uconnect ezinye izinto uzufuthe ngathi ujima insimbi khona ayenzile. Ena angikhulumi ngovalo lokwesaba khona lolu valo lokujabula uzwe ukuthi kwangathi ngingambamba manje umama ngimbambe ngimgibeze phezulu kwetafula ekitchen bese ngenza njalo. Kusuke khona into ayenzile ulifake sisi khona usweet engunika wona. Yabona mangizonginika lo sweet sisi nithi awufake. Nithi ufake nje 20 minutes before uthi ukumince uhambe nawo nje endlini uphithize nawo uthi usuka lapho ususe uthi mawususa uyofaka phakathi endishini ugeze nje kancane uthi ugeza kancane bese uyakhona. Ozoba nebhadi uthi wenza kanjalo kanti indoda yakho nayihamba mina. Angikhulumi phela ngivala umlomo. Angithi zishayisana kanje goho zishayisana kanjani uzobona. Mina ngifuna usisi ohamba kimi ongadlali othi mina ngisuke baba ngisuke ekhaya kuyahluthekwa. Umuntu engifuna ukuthi angenzele imali yiyo le ndoda ngiyitholile inemali yonke. Imali iphuza utshwala iyazi ukuthi imali yenzeni. Ngifuna imali ize la kimi. Angidlali mina. Kufana nabo sisi labo okuthiwa babizwa ngama sex workers. Laba bababeka ngesilungu babahloniphisa bathi ama-slay queen. Phela ama-slay queen ama-sex workers. Abazi ukuthi nje bona baphila ngokuthi balale. Hayi man. Bosisi kanti sebaphele lapho ukuthi nisondele kuthina, nisondele mawusondela kithi kumele sikwenzele umuthi ukuthi indoda noma isikhokhile enzeni. Kodwa kubele kube nento okwazi ukuyicontrola. Khona into mina engizokutshela ukuthi sisi wami maniyolala
mawuke wafaka isandla sakho kanje ekhwapheni waqala wayithinta amakhwapha kanje wayikitaza wena wathi leyo ndoda yogcina ngokubeka kanje alisangeni kodwa imali yakho uyifuna la mawubona ukuthi haya ngathi yayikhipha imali namhlanje ngifuna ukuyididisa ngifuna ukuyinika kayi-1 awungawathinta amakhwapha ithi ukuthinta kayi-1 uthi mawusuka lapho uyibona ukuthi hayi man uthi kukhona ezinye indawo oyithintayo mase nilele ngithi yabona-ke mase umthinte la uzoshesha dedele mayishesha athi bese umtshela uthi sondela la hayi bo nakho ukuthi nokuthi nokuthi uswidi bengizonihlebela kahle kahle ungayikhohlwa lento engiyishilo bhuti wami nangubhuti engimfunayo bhuti ungayikhohlwa lento engiyishilo kunomuntu wamlimaza kunomuntu wamlimaza bhuti wami lena sisi ngicela unike umfowenu kunomuntu wamlimaza uyakhumbula amagama ashintshwana kabi kwagcina kushwatshulelana kodwa-ke angikho lapho uma ikuthinta ingene yahlala ngithe bengikuhlebele enye into it's universal lento ihamba iziyoqondana nawe sivala iminyango yejele asifuni lutho mina nawe siyohlangana esigodlweni yekeni lento ku-WhatsApp yokufuna uku-WhatsAppa uthi ngicela usizo u-WhatsApp it's a game it falls under Play Store u-WhatsApp it's for direction ufona nge-proper call uyafona ngicela ukubuza ukuthi ubaba ukhona nini ngisendaweni kanje ngifuna ukuza kuyena ngizohlola sengiyazi ukuthola 500 rand finish thola i-direction finish hayi ukuthi lokhu ufuna ukuthi ukhulunywe ngo-WhatsApp ngiyabonga